Gama lami ngingu-Amatula, sizokwenza ama-one step inequalities 2. Ana-ke bathi xazulula u-C bese udweba izimpendulo ku-graph. Okay, lana asibhale lesibalo sibe sikhudlwana, negative 5c mncane noma ulingana no-15. Manje-ke ukuxazulula u-C sizoqhelisa u-C ngoba u-C uphinda yinani eli-negative. Indlela engcono yokuxazulula ukuthi sisebenzise i-inverse ka-negative 5. I-inverse ka-negative 5 yona ingu-negative 1 ongaphezu kuka-5. Negative 1 over 5 ngesilungu. Kodwa thina sizothi u-negative 1 ongaphezu kuka-5 uyena sizomsebenzisa uyi-inverse ka-negative 5. Sizomsebenzisa nhlanga zombili. Nangapha simbhala sizomphinda-phinda u-15. Okay, manje-ke uyabona lana ukuthi sisebenzise i-inverse ka-negative 5. I-inverse ka-negative 5 i-negative, ingako ngabhalwanga uphawu lwana ukuthi ngoba sisebenzise inani eli-negative kumele uphawu lwethu lolu lwe-inequality liguquke ngoba sisebenzise inani eli-negative. Ukube beli-positive bengeke iguquke, ngoba li-negative lizoguquka-ke inani lethu leli esizo ele-inequality laphayana. Ngakho-ke na ngeke lisathi kuncane noma kulingana, lizoguquka lithi kukhulu noma kulingana. Manje-ke asixazulule ngapha u-5 lona uzosusana no-5 bese kusala u-C nophawu lwethu lolu, bese ngapha inani lakhona solithola, sizothola u-3 ngoba u-15 uma umphinda-phinda go 1/3 ukunikeza u-3, u-negative 3 xolo. Manje-ke asithathe lokhu sikudwebe emgqeni wethu wey'nombolo odume kakhulu. Sifake u-0, sifake u-negative 1, negative 2, u-negative 3, bese ngale kuma-positive sifake u-1 no-2 no-3 uma ufuna ukumfaka ungamfaka. Manje-ke kuthiwe lana kukhulu noma kulingana, sizofaka ichashaza elivalekile ngoba kuthiwe kukhulu noma kulingana no-negative 3. Ichashaza lethu livalekile bese sidweba zonke kanje. Zonke ley'nombolo sizidwebayo, sidweba iy'nombolo zonke ezinkulu. Sidweba iy'nombolo zonke ezinkulu kuno-negative 3. Manje ukubona ukuthi kuyasebenza lokho, asithathe u-0 simfake lapha esibalweni sethu sibone ukuthi uyasebenza. U-0 yebo uyasebenza ngoba masifaka u-0 masithi negative 5 simphinda-phinda ngo-0 uzosinikeza u-0 omncane kuno-15. Kepha sibona inani elingeke lisebenze, siqhubekise kanjena lana sithathe u-negative 4. U-negative 4 ngeke asebenze. Uma sifaka u-negative 4 la kuno-C khona, mawuthi negative 5 umphinda-phinda ngo-4 uzokunikeza u-positive 20, and-ke u-positive 20 akalingani, akekho mncane noma akalingani no-15 mkhulu. Ngakho-ke senze kahle sangamfaka u-negative 4 kulo mdwebo wethu. Manje-ke inani okuyilona lona yilo leli, iyona impendulo le. Ungakhohlwa ukuvakashela u-ClickMaths uthole nezinye izibonelo.